Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo wesizwe babo Jabulile namhlanje ngihleli nomelaphi wendabuko ubaba uKhwalo. Ubaba uKhwalo ngimbonela nginotela izona. Uwenzani la ngini zona? Okay mkhulu ngiqala ukubingelela. Awuzogqibela ukubingelela. Qala uwenzani hotela izona? Bengiyodla nje hotela. Buyodla hotela. Cha ngikubonile la ngini. Kanti uKhwalo ke ufakile ijacket enkulu. Yebo mkhulu yeke kubanga mezona. Obugodola. Abe ngigodola. Uhle hotela ugodola. Hayi ngeke ngisho lutho ka. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi ngikubonile hotela izona. Yebo mkhulu. Elangeni. Yeah. Ihotela libiza nje ubuka ngane kwa KFC. Hayi lutho angidli KFC. Ya ngisho ukuthi le ndoda ebuyihlaya nasemahotela abiza kakhulu. Ba ubingelele kahle. Siyabingelela obingelela ubaba uKhwalo nje ngibingelela nje South Africa yonke. Ukhulu. Asikhulume lana. Abantu bafuna inhlanga zokuhlola. Yebo mkhulu umuntu othi ufuna inhlanga nje zokuhlola angayithola. So ukuhlola kufuna sikwehlukanisa. Kukhona ukuhlola lokhu kwesangoma. Kukhona nje ukuhlola ngoba uwena nje ungazange uyamba oguqa mzina umuntu wadla inkambe ethini. So mina ke izinhlanga lezi enginazo mina engizenzayo zenzela wonke umuntu not isangoma kuphela. Ngoba izinhlanga ziyakhona ukutshela makunabantu mhlawumbe abakudwebela uvino mhlawumbe abanetulo abalikhandayo ngawe. Sikwazi ukuthi zikutshela ukuthi no ungahambi la hamba la phuma la ukuzikwazi ukuthi ube right. Isikhombe semali indaba ngasasezi. Hayi isikhwama semali emkhulu nje ngiyasenza futhi ke ngeke ngize ngisiyeke. Uzosiyeke? Ake ngize ngisiyeke. Abantu sesibancede kakhulu. Okusho umuntu ofuna isikhwama semali uzosithola. Umuntu ofuna isikhwama semali nje uzosithola mkhulu. Ungasifuna isikhwama semali kodwa ubujaha ezitha awunalo phondo lezitha. Uma usune isikhwama semali kumele sikwenzele uphondo lolwezitha. Uma sikwenzele uphondo lwezitha sube sikwenzela ukuthi uma usunemali eningi ngoba phela once unemali eningi nezitha zisemvini kwakho zezithendeni. So uphondo lwezitha lizokulekelela lapho nje ukuthi likuqhelisele laba bantu laba abazizitha kuwena. Awunalo umuntu wesibhamu unazo inhlanga. Umuntu wesibhamu nje nginawo nje izinhlanga nje zazo isibhamu nje zokuthi usiqinele nje isibhamu ukuze ungakwazi ukuthi ushawe abantu. Okay. Ngibuziswa lo ukuthi kungaba nophondo mhlawumbe ukwazi kwakho uphondo into yesibhamu. Hayi into yesibhamu nje ngiyakha kakhulu. Mkhulu ngiyakuzwa nje ukukhuluma ngesikhwama semali but into mina engiphazamisa lile amanzi amnyama ukuthi uyezithatha lezi zinto kanti uvese unamanzi amnyama. Awunawo umngane wakho mhlawumbe nihlangane naye mhlawumbe uthi yo ledamze nakuve umuntu yamanzi amnyama. Awukhalezi izozo thetha naye. Hayi lapho kuleyo ndawo mkhulu abantu abaningi lapha ekwelapheni nasekwelashweni kunento bafowethu kumele siyibheke esilimazayo nathi thina abelaphi bendabuko nathi thina esizube mhlawumbe sifuna usizo ngoba uma unamanzi amnyama ufika kuba Babu Dokotela noma ufika nje noma kuyiphi inyanga ufika ukuthi mina bengifuna into yenhlanhla akunike lo umelaphi wendabuko leyo nto yenhlanhla kanti wena unamanzi amnyama izinto zakho zivalelekile. So uzongasizakala ngoba phela awukwazi ukuthi ungafuna inhlanhla uyoyifaka odakeni. Kufuneka la sikwazi ukuthi sikugeze isimo samanzi amnyama sokuphalazisa amanzi amnyama mawunesilwane futhi silandelela ukuthi isilwane sime kanjani ugezwe khona ukuze ukwazi ukuthi ufune izinto zenhlanhla ke uvele uright kwa wena. Ungavela uqhamuka nje ufuna into zenhlanhla. Hayi ngizwa la mkhulu. Wemkhulu ngiyazi ukuthi lento yesikhafulo sanayibona sathi into engenamsebenzi abantu abafonelana. Isikhafulo uthini isikhafulo sasakha? Isikhafulo mkhulu sikhona isikhafulo ngisasakha nje ngeke ngiye kumajubana ngoba isikhafulo engasifunda vele emampondweni esisekhona nje kobaba abadala sisekhona namaso ngeke ngize ngisiyeke. Ngeke usiyeke. Yebo mkhulu. Mkhulu before sivale ngicela singavali singakhuluma ngesigubhu sokudonsa. Yebo mkhulu. Uthini la isto ekudonseni? La ezigubhini zokudonsa mkhulu ukhuluma ngezigubhu eziningi engizakha ezihlukahlukene. Ngaba unamabhizinisi ngiyakwakhela. Ngabe unamathenda ngiyakwakhela. Noma mhlawumbe une small business
masikhuluma nge-small business khuluma ngomhlawumbe ngokuthi une-container odayisela kuyo noma udayisa ngensango noma udayisa noma udayisa ngejiki leli ngobhokweni abalithengi kahle siyakwakwenzela nje into yama-small business kuyashiyana ngokwama-levels azo ey'gubhu ukuthi wena ma ula kule levels ufanele ukuthi sikwakhele mhlawumbe isigubhu esiyisima kanjani uMontshi osawakhe uma wonke ngeke ngize ngiyeke isigubhu esikhulu leso isigubhu mawufuna nje ukuba indoda noma ufuna ukuba umama nje osutho namandla yeah osiningi inamba bukhona bazokuthola kuyona abantu inamba it is 078 29 81 988 sibonga kakhulu namhlanje besinoma lapho indabuko baba ukhwalo usebenzela Herbal Market eThekwini shop number 272 namhlanje bezokhangisa ukuthi yini ayenzayo siyabonga Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out.